Thokozani, inabesilo bingelele iy'ndlondlo zonke. Thokozani. Bantwana bekhehla, indaba yesichitho ijule kakhulu. Indaba yesichitho ijule kakhulu. Isichitho sikabili. Isichitho siza natural, kuphinde kube isichitho esikhandiwe. Namhlanje nje bengizothanda ukunihlaziyela ngesi sichitho, angithi. Isichitho, kuba nesichitho, isichitho sedlozi. Kube nesichitho, isichitho senyongo. Kube nesichitho, isichitho sokungagezwa. Kube nesichitho sokuhlangana nemimoya. Kaningi kaningi nje iy'chitho ziyahluka. Lezi engiy'bala manje ilezi ezi-natural. Lezi eyi-natural. Nale nto le, idlozi liyalalelwa, angithi. Uma uhamba endleleni yakho ungabamameli abantu abadala, bagcine benza njani? Sebekushaya ngesichitho. Abese le nto yenzani? Ichitha iy'nto zakho. Uthi uyabapha kungahlangani, bese bekuthini usuyaxoshwa, uthi uyenzani akusahlangani. Bese uba nale micabango yokuthi hhayi, mhlawumbe uloyiwe, mhlawumbe khona okwenzile, mhlawumbe khona umonakalo oyenziwe thizeni. Kodwa-ke na uhamba uyibheka isimo sakho, akekho umuntu okulisayo, akekho umuntu olwa nawe, akekho umuntu okudakadayo. Kodwa kusuke kuyisichitho sedlozi, angithi. Ngoba endleleni yethu sihamba singabanaki abantu abadala. Okujule kakhulu bakwethu, okujule kakhulu idlozi. Idlozi akuwona uNkulunkulu, kuba noNkulunkulu bese kuba idlozi. Idlozi siyalibonga, uNkulunkulu siyamthandaza. Ikona ekudida abantu lokho. Mawusuke uhlaba imbuzi lapho uhlabela amadlozi, akukona ukuthi uyawathandaza qha. You acknowledge-ing, ukubonga lokho, angithi. Ukubonga lokho. So-ke yonke into esiyenzayo kumele iphinde ibongwe. Wathola umsebenzi, kumele uye emsamu uyobonga idlozi. Ngiyabonga ngokungikhanyisela ngesimo sami somsebenzi, namhlanje ngiyasebenza. Nakho okuncane enginiyenzela kona, ukuthenga imoto. Kumele uyoyibika emsamu. Hhayi Thokozani, ngiyabonga senginemoto. Yena imoto yobe isiqala ayithengiswa. Imoto yobe isiqala ayithengiswa. Ngisho kuthiwa isimo sekuxake kanjani, ngisho kuthiwa sekubheda kanjani. Kodwa imoto ayipho, ayidlozi ngoba zonke iy'busiso, zonke iy'phiwo, wonke amandla akho asuke edlozini. Asuke edlozini, asuke ey'dalweni zakho. So ayithengiswa, kodwa thina sijike siyibone lapho. Siyawona singanakile. Kuningi esikubonayo bakwethu. Ikona lokho, idlozi bantu bakithi. Liyaphila, liyaxhumana nathi ngey'ndlela ey'ningi idlozi. And then isimo sedlozi ngizoke ngikuhlaziye namhlanje. Abantu ababili, noma ngithi imimoya, ngoba imimoya emibili. Kunendoda kunomfazi, kunomama kunobaba, indoda nomfazi. Abogogo kunabogogo kunabomkhulu. Thina edlozini sisebenza ngabogogo nabomkhulu. Yingakho nasikuthokozisa, thokoza gogo, thokoza khehla nawe khehla. Sisuke sithokozisa la bantu ohamba nabo. So indoda iyona evikelayo, iyona eshayayo. Iyagadla ivikele, iyagadla ivikele. Indoda iyagadla ivikele ikhaya, iyagada ivikele umuntu, iyagada ivikele abazukulu, iyagada ivikele indoda. Bese umfazi ugogo, ibona-ke abanikazi bey'nhlanhla laba, ibona abaphethe inhlanhla ekhaya noma edlozini. Nawusuke uyocela iy'nhlanhla, usuke usuphahla lapha. Uma ucela iy'nhlanhla usuke usukhuluma nabo ogogo. Kodwa awubabizi ngamagama ngoba amanye amadlozi awazi. Mhlawumbe inhlanhla yakho iphethwe ukhokho kakhokho wakho, kodwa angeke ukwazi wena lokho. So amagama awabizwa, kodwa kubizwani? Iy'bongo, ngoba iy'bongo zibafumbethe bonke abese bayasondela. Kushiswa kwempepho, ukusabela kwedlozi. The minute impepho ithunya, kuphuma le ntuthu, bayasondela abadala sebaphambi kwakho. Yize ungakhulumanga lutho, kodwa sebakhona. Kuzoshaya inhliziyo, kuzoba nezinto ey'yenzakalayo, ukuthi bazokubonisa ukuthi sikhona sinawe la, khuluma-ke, angithi. So bakwethu nje yonke into iyaphahleka, konke kuyaphahleka, konke.
Ngisho nazo zonke iy'nxushunxushu obhekana nazo, omakhelwane bakwenzani, kuyaphahlelwa. Phahlelwa emsamo, umsamo bakwethu, umsamo wena, you are the altar. Kodwa-ke angeke uze uthunyiswe impepho uyibeke la uthunyiswe impepho, cha. Kumele ube ne-secret place. Lapho-ke kungagenile, kuhlala nje iy'dalwa zakho. So, umsamo uyakhandwa endlini ngaphakathi, mhlawumbe egumbini labantu abadala, nabangasekho ekhaya noma basakhona ekhaya. Kuyashweleza kuqelwe umsamo ube khona ekhaya. Uma ungekho endlini, uba ngaphandle emuva kwegceke, kulapho iy'dalwa zihlala khona ekhaya. Igceke negceke, iy'dalwa zihlala emuva kwegceke. Angithi? Umsamo-ke lona, yilapho abadala bakho noma iy'dalwa zakho y'phumula khona. Yilapho nangithi ngifuna udlozi zakho ngilithola khona. Kuyazwakala. So, bakwethu, lesi simo lesi ngifuna nje ukukhuluma ngalesi simo sesiqhitho lesi. Isiqhitho thina siyazakha thina ngokwethu. Sazenzela thina isiqhitho. Hamba ulala nabantu, hamba ungena la, uphuma la, ungena la, uphuma la. Hamba ulala nabantu abachitha izizwe, hamba ulala nabantu abamoshekile, hamba ulala. Kuyimbangela kwesiqhitho, imbangela, into edala isiqhitho le. Inyongo, ukungagezi, ukungaklini. Ngisho kwawena uwumuntu okhipha mhlawumbe awuzazi lezi zinto zamasiko, awufuni ukuya emanzini, awufuni ukwenza konke, kodwa wena kwamele uy'kline. Khona le nto le, ibhodlelanyana leli lokuklina isisu le, isusa inyongo. Inyongo inzima kabi. Inyongo iyasikhanda isiqhitho. Inyongo iyodwa nje vo, iyasikhanda isiqhitho. Isimo sasekhaya. Ekhaya anizwani, ekhaya niyaxabana, ekhaya kuhlale kuliwa, kuhlale kuney'nkulumo ney'nxushunxushu. Idlozi liyabaleka lapho, nenhlanhla iyabaleka lapho. Ayihlali inxanxa egcekeni ekubangwa kulo. Phuma ubaleke inhlanhla. So-ke yizo thina lezi zinto lezi esihamba siziba esidala inxushunxushu. Nokuhlangana nemikhokha. Uhambe esitradini, awumakhi abantu bakude bakandelane, bayalingana. Bakandelane imimeqo, bakandelane imibhulelo, bayalingana. Yafika-ke wena uyinyathela le nto. It is not directed to you, kodwa ngesimo sokuthi ngenxa yokuthi wena ucinana, isiyakungena-ke isidala isichitho. Isiza nezinye iy'nkinga ey'ngaphezu kwesichitho. Angithi ningahambi, kodwa ngithi niboqaphela ngoba ezinye izinto ithina esizidalayo. Bese-ke kuba-ke nalabo bantu laba abangasithandisisi. Omakha abasifuneli impumelelo, la bantu esizwana nabo, wafuna uhlukane naye, hheyi madoda kunzima. Kunzima ukujaha nezangoma, kodwa-ke abantu abafani. Kodwa in most cases mina esengikubonile ngale ntombi lezi, hhayi mina ngiyinyanga, ngisensangoma kodwa into eyodwa kodwa-ke mina ngiyinyanga. So, in my past experiences, into engiyifundile noma engiyibonile endleleni yami phezu kwesimo sothando, lo muntu lo wenyanga noma oyisangoma lo wahlukana naye, hawu, kubi futhi ungasaphumeleli empilweni, futhi ube sehlulekile. Uzogadla kudidiyele, akushaya ngako konke akakukhona. Kodwa-ke angithi ningatshoni, ngithi niboqaphela mngani zami. Lokhu kuyi-highlight, ukuniqaphile. Qinani nanenza izinto. Kunzima la ngaphandle . Iy'chitho-ke lezo ziyakhandwa, phinde zize natural. Ziningi iy'ndlela, ziningi. Angithi? Bese-ke ngidlule
ngidlule lapho ngifuna ukukhuluma ngey'ndaba yesiqalekiso-ke manje. Isiqalekiso, it is a curse. So, iy'qalekiso zenziwa ngey'ndlela ey'hlukile iy'qalekiso. Khona abanamandla okuqalekisa ngemithi. Kube khona abanamandla okuqalekisa ngenhliziyo. Phinde futhi kube khona abanamandla okuqalekisa ngomoya. Angazi noma uyangizwa. Mase ngithi ngomoya ngisuke ngikhuluma-ke lapho ngeBhayibheli. Ngisuke ngikhuluma ngoNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngisuke ngikhuluma ngelimi. Ngisuke ngikhuluma ngamagama aphuma kulo mlomo. Umoya nomlomo-ke lo. Awukabili iy'qalekiso. Iy'qalekiso bantu bakwethu into ukuthi nayo kumele nje ilungiswe. Yingakho ey'nkathini ey'ningi you need to be spiritually clean ukuze lezi zinto lezi zingabi ne-harm phezu kwesimo sakho noma phezu kwakho noma phezu kwendlela yakho. Ngoba ungathi uy'dlulela nje umqalekisa, hawu, usuwenza u-matric, hawu, soke sibona uzophumelela yini. Sengikuqalekisile ngomlomo, angikakayi enhliziyweni, angikakayi egayweni, ey'thakweni, angikakafiki nasemaBhayibhelini, angikakayibisi iNkosi yomoya enqwele, kodwa nje sengiyisuse ngomlomo. Yingakho uma uwumuntu, ayisayeli ukuthi umuntu kamoya qha, isiyela nje ubuwena. Yingakho uma uwumuntu, awusho noma yini ngaleli limi lakho leli, awukhulumi noma yini. And against all odds, into engihlale ngiyitshela abantu le, kodwa abantu abalaleli. Stop being negative towards yourself. Ngiyacela, ngisho kuthiwa isimo sinjani, ungalinge nje uy'fake amagama amabi. Hayi mina vele ngisehluleki, hayi mina vele abangifuni, hayi mina vele lokhu, hayi mina vele lokhu. Cha, uyay'qalekisa wena self. Yingakho ngithi zonke lezi zinto lezi, all these spiritual forces, konke nje sibuye thina sikukhande ngokwethu unknowingly. Phinde kukhandwe abantu, phinde kuze natural. Zikabili le ndlela, zikabili. Futhi ziyi-4 ngoba amagumbi omhlaba mane. Kuyobe sigqina kuba intando kaNkulunkulu. Kuyobe sigqina kuba intando kaNkulunkulu. So lezi zinto ziningi ziyahluka bakwethu, ziningi ziyahluka. Kubalulekile ukuthi umuntu aphakame ayofuna usizo noma afune ulwazi. Kubalulekile ukuthi amasiko wethu siwazi. Kubalulekile ukuthi izinto zasemandulo noma izinto esasizenza noma esizenzayo nanamhlanje zingalahlwa. Isiko lakwaNtu alingalahlwa. Kancane kancane siyahamba. Kancane kancane siyahamba. Amasiko ayalahlwa. Kancane kancane kuba mnyama, abantu bayaqolwa. Iy'nyanga zisasebenzi khona. Sekuhamba kuyalahleka, konke nje kuhamba kuyalahleka. Kusukaphi-ke lokhu? Kusuka kuthina. Kusuka kuthina. Preservance bakwethu, preservance. Kubalulekile uku-preserve-a. Ngisho nabo la bantu bey'lungu la baya-prevent-a. Prevention. Lokhu lapha ngike ngibone lapha u-Whitefield lapha kunethambo memorial lapha eSoweto lapha kunendawo lapha kaMandela lapha. That is preservance. KwaZulu kuney'ndawo KwaZulu lapho khona ekugcinwa amasiko. Nawo yonke umlando. Nomlando kaShaka, nomlando kaCetshwayo. Hheyi ngibabala bonke, ley'nkosi zaziningi. Namanje zisazoba ziningi. Ba-preserve-ile ukuthi nomzukulu, isizukulwane sezizukulwane zami noma ezakho zizokwazi ukuthi zazi ngomlando wethu, zazi ngamasiko wethu, zizokwazi lento iqhubeke. Asingaluthwa isikhathi samanje, o-New Revolution, o-Christ is in. Cha, asingalutheki bantu bakwethu. Isintu sibalulekile. Ngaphandle kwesiko awukho ngaphandle kwesiko. Yingakho niba ney'nxushunxushu, niba ney'ngxabano nje kubhede esimweni sempilo kubhede. Uze uyoshona kubhedile. Kube i-generational curse-ke leyo. Ingoba silahla isiko. Ngiyacela bakwethu, anike niphakameni. Zamani. Kubambe izinyo ilanga.
and kuthiwa the earliest bird catches the freshest worm. Cha, ningahlala ningayilaki iy'nto zami, ningibukele phansi, angisenandaba. Kodwa okubalulekile ukuthi ikusasa lakho lazi, and ikusasa ukuze uzolazi, kumele azi ukuthi uphumaphi, where you come from. Uthi uphumaphi akusho ukuthi hhayi, thina sazalelwa la, sakhulela la, siphuma la. Cha, ngisho imvelaphi yakho, obani okhokho bakho, obani ogogo bakho, obani obabakho, umlando ngesibongo sakini, kusukaphi konke lokho. Zazi muntu omnyama. Zazi uzokhona ukuya phambili wazi ukuthi okay, kusasa-ke mina lengiphathelene ngubani kusasa. Yazi lento isukaphi? Isuka esitshalweni, injengesihlahla. Sibona-ke isihlahla, any plant, it can be any plant. Ngisho umhlonyana lo, ngisho inhlaba le, ngisho i-aloe vera yona le, ngisho iy'hlahla zona lezi. Typical example. Lento isukaphi? Isuka ngaphansi komhlaba. Ikhandani? Ikhanda impande, which is the root. Angithi lapho-ke thina esiqhamuka khona, lapho-ke isibongo sakho siphuma khona, ngaphansi komhlaba, on the root. Abese yenza njani lento? It blooms and then iyavela emhlabeni, siyaqhakaza-ke manje, and then ikhiphani? What is the first thing that it produces? Ikhipha ama-petals. Lokhu okuncane, ama-leaves lawa amancane, ngesiNgisi sithi ama-petals. Bese-ke kuyakhula-ke lokhu naso siyakhula lesihlahla sindlondlobale. Ngobani? Ngoba impande yaso iqinile. La kubuya khona, la idabuka khona iqinile bakwethu. So thina namhlanje simantente, sihamba siyawa endleleni, sihamba siyagudluzela. Fika iy'vunguvungu zigigile, fika imimoya igile. Ngobani? Ngoba imvelaphi asiyazi. Ngoba i-root, impande yethu asiyazi, asinayo futhi, asinayo. Yingakho le nto le bayibone kudala abezizwe, bayibone kudala ngazo lesiya y'nkathi lesiya sama-war, kwenza njani, kwasha kwacima thina besingekho, kodwa abokhokho nabokhokhomkhulu bebakhona ngalezo y'nsuku. Benza njani la bantu? Qabuna, basihlephula, they ripped us of our roots. Ingakho isiko namhlanje wena ungalihloniphi. Ingakho namhlanje uma uhlangana nomuntu onjengomoya, umuntu kamoya, noma umuntu onjengami, hhayi, awumzwisisi wena, cha lezi zinto wena uy'lenza. Yebo, inhloso yabo leyo. Nawenza njalo iyabajabulisa. Angithi ungasakwenzi, qhubeka ngoba iy'ndlela zethu ay'fani. Asikhethelanga ukukodwa emhlabeni, kodwa sonke size ngemishini. Awuzange uzohlala ngisho kwamina, angizange ukuzohlala, kodwa ngizofeza le nto uNkulunkulu angilethele yona, abese ngiyashiya ezweni. So-ke ngishiyani? Ngishiyani? Wena-ke wakithi ushiyani? Imibuzo engihlale ngiy'buza wona, nami sengiyathemba ukuthi kuzoba umbuzo ohlale uy'buza wona uziphendule. Kubalulekile bakwethu ukwazi isiko lakho, isiko lakini. Kubaluleke kakhulu. Le nto ijulile le, ngaze ngiqhaze lize liyoshona la. Thina abelaphi sinesiko lethu. Uyahamba uyothiwa sithathe isiko lempanzi, ushiye idlozi lakho. Mawusuke uthi asizokuthiwa idlozi lakho, kodwa-ke isitori esizosikhuluma ngelinye ilanga lesi. Ngizake ngenze isikhathi sethu ukusikhuluma, sike nje siyixoxe le ndaba, sike nje sibonisane, sithi ukujula ngayo ngoba idinga amehlo, idinga hhayi, kodwa-ke sizoke siyikhulume ngelinye ilanga bakwethu. Nje bengithanda ukukudlulisa namhlanje ilokho. Asingacekelani phansi singabantu bakwantu. Asikhuthazaneni, asiphakamisaneni bafowethu. Zama ngako konke okusemandleni. Know who you are. Thola imvelaphi yakho, zazi. And ngizoqela-ke namhlanje, asike nje siyekeni ukulutha abantu, asike nje silibeke iqiniso libe sobala. Umlanjwana, kunalento ekuthiwa umlanjwana, mina ngiwumlanjwana. Umntana ozalelwe kamama, ekhaya kabomama, ekhaya kabonina, ekhaya komalume,
umlanjwana. Lapho mawuthi uzalelwe ekhaya kunina usuke ungahlawulelwanga, usuke ungenzanga lutho, bakini bakhaya ubaba azange bazobika, ayikho into eyenziwe. Uvesane wazalwa waba umntana kagogo nomkhulu. Umlanjwana-ke loyo. So nakungekho kwenziwe, ungalingi uze uthathe iy'bongo zabantu. Ubaba afike after 15 years, 20 years, nangu ubaba wakho usila, hey mntanami, hey mntwanami, hey mntwanami, bogogo nabo omkhulu sebashonile. Kade asaba ukungena egqekeni ngoba bogogo nabo omkhulu bebasaphila bangayifuni leyo nyongonyongo, leyo nyika inyosi akayenza. Kodwa namhlanje abasekho abantu abadala egqekeni, sekakwazi ukuzoyenza ishiti. Sekafuna wena uthathe iy'bongo zakhe, sekafuna wena uyokhulisa iy'bongo. Yonke nje le nxushunxushu ngayibala kushonile. Ngalinge ufunde, zazi, hlala phansi nabadala ukubuze. Nabangafuni ukukutshela amaqiniso abasaphila, khuluma nethunga lakho, khuluma ney'dalwa zakho, ney'dalwa. Akekho ongenasidalwa, isidalwa umama nobaba. Ingakho uma bashiya baba ama-guardian angel, kodwa yizona iy'dalwa zakho lezo. Emoyeni kukhona abasababambele mabasaphila emhlabeni. Kuba khona abababambele kwelo moya. Yingakho ngesinye isikhathi nawungabazi abakini, nawungalazi idlozi, nawungasazi isibongo sakho, sithi thina phahla uthi iy'dalwa zami. Khona basababambele ngaleso sikhathi abazosabela bakhulume nawe, bakuphendule ngaso leso simo leso oqondene naso, noma ufuna impendulo phezu kwaso. Yingakho ngisho likhona idlozi liyasabela. Ungaphahla manje bakuphendule manje, kodwa nabakuphendule yazi kunenkinga, kukhona okuvimbayo ukuthi bangafinyeleli kuwena. Wena-ke osukumele uphakame uyobona ukuthi inkinga ikuphi ukuthi ithongo lami lingakwazi ukusabela. Nangu ngilibiza. Ithongo likhona noNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu usebenza mihla namalanga, 24 hours, akalali unjengethongo, unjengethongo. Yingakho kwezinye izinto uyaphumelela, uyasinda. Hhayi, you survive. Bekuney'nxushunxushu bekumele ungene engozini, heyi waphumelela, wayibaleka le truck, ifikile ngamandla akugudluza, qha, waphumelela. uNkulunkulu-ke loyo, kodwa usuke esebenzisana nethongo lakho, usuke esebenzisana ney'dalwa zakho namadlozi akho. Ngani? Ngoba umsebenzi owuzelelayo akawuqedi. Isuka lapho leyo ndaba. So asizazi bakwethu, asizazi. Kuningi. Nale nto le, khona enye into engixasula kabi, ukuthi umuntu, mina angishadanga, umamami nobaba abashadanga, njengoba ufuna ukushada kanje, sekumele manje ngiyobashadisa, shadisa ugogo nomkhulu. Bakwethu, bakwethu, ningazoyenza izinto eningazazi, ningazodlala ngedlozi nina. Ningalinge nje nidlale ngedlozi, ngisakhipha imvubu ngisho abantu. Ngiza ngiqeda nabo babili. Ningalinge nje nisukele edlozi nina. Khona lesi simo lesi ekuthiwa we are breaking generational curses. Abashadanga wena ozoshada by breaking the generational curse. Akuthi wena kumele uyobashadisa, umama akakuhlawulanga, bakini uyabazi bakhaya ubaba, so ufuna uyothatha isibongo wena sekumele uyohlawulela ubabakho. Hheyi, ayikho leyo nto leyo. Wayekuphi yena ngaleso sikhathi? Wayena angakuhlawulanga. Ungangeni izinto ongazazi, awungekho ngalesa sikhathi baphila. Focus on your path, fix your journey. Lungisa impilo yakho. Kuningi ngabala ngisho lize loshoni la. Izifo lezi zifo lezi. Namhlanje siyagula. Qhamukaphi konke lokhu? Hhayi, ngiyanithanda bakwethu, angikhethi bala ledlozi. Ngiyanithanda. Sitha sami ngisithanda kakhulu. Philani nibusiseke lapho nikhona, ukhuluma Dr. Prof Mayeni, Thokozile Mayeni, insizwa kaMnguni. Ushaya khona uGejana, noma usuthi Gogo Mayeni uGejana. Like and subscribe and bukeleni amavidiyo wami. Kuningi enizokufunda, nizokhulwa bakwethu. Like and subscribe. Follow us on all social platforms, Twitter, Facebook, konke. Vesane nje uqhafazele lapho, bhala Thokozile Mayeni Mnguni. Uzosithola. Nangamtholi Thokozile Mayeni Mnguni, bhala uDr. Prof Mayeni. Nangamtholi uDr. Prof Mayeni, bhala-ke lapho.
uthi gogo mayeni. Qha ngisho Mr Bani ilihlo selingibethile ngugogo. Ya, ningithinte-ke bafowethu, ngiyabonga ngibonga ithuba. Ngithanda nonke. Ngasixhumana nathi ku-WhatsApp nakufoni lapha ku-073 538 1402. Ngizoke ngiphinde futhi 073 538 1402. Ya, nawufuna ukulungisa impilo yakho uzongishayela uqingo sike nje siqoqe, kodwa hhayi nawe uma ungabazi ungibona ngipopayi, ngikufisela inhlanhla.